Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazana amaphupho igama lami ngohlengwe Sibongo Ambotho-ke. Namhlanje nje angeke ngichazele amaphupho lawa kanje. Ukuphupha indlu iwa. Ngizoyihlukanisa-ke izindlu ngani zakwethu. Ukuphupha indlu iwa kusho ukuthini? Kusho okuhlukene ngezindlu engizozibala ezahlukene nazo. Uphupha indlu endala engasahlali muntu oyaziyo yakini, oyaziyo noma umuzi wakini omdala okungasahlali muntu, kungasekho muntu khona. Uwa noma uguguleka, leyo nto isho ukuthini? Bakutshengisa ukuthi kusazoqalwa phansi kwakhiwe lowo muzi usazovuka. Mhlampe usazovuka bawufune ukuthi uvuswe wena. Umuzi omdala owaziyo okwakuhlala abantu abakini noma umndeni wakho. Uwa lowo muntu, leyo ndlu idilika isindala, ngenza ukuthi ngifuna ukuthi niqonde kahle. Isindala engasahlali muntu khona. Uyiphuphe iwa base bekutshengisa ukuthi kusazovuka indlu ezokwakhiwa ngabe wena osuke uyiphupha noma basuke izokwakhiwa ngendlela ethize. Kodwa kuvamise ukuthi mabekutshengisa wena iwa basuke bezoyifuna kuwena leyo yindlu leyo, bezohamba bekutshela ukuthi yakha indlu ekanje. Uyayibona into enjengaleyo? Qala phansi le ndlu eyalaba abanikazi baya babekade behlala kuyona ngoba basuke besakhona yona. Mase ubakhela ngokusha, ingakho ukuphupha iwa bakhombisa kususwa lokhuyana sekufanele kuvuke okusho usafuna ukuthi ivuswe. Kodwa uzoyiphupha iwa, ukuthi uphupha iwa base bekhomba ukuthi bafuna ivuke noma kuyohamba hambe ivuke. Kuphinde kube yila uphupha indlu ongayazi. Uthola ukuthi kodwa ebusheni uhlala khona, kube ngathi ikhaya lakho uhlala khona, kodwa iyawa. Umuzi ongawazi, noma ngabe umjondolo, noma ngabe yindlu ethize yesakhiwo kodwa nje uthola ukuthi iyawa, kodwa umuzi ongawazi, kodwa ebusheni usho ukuthi uhlala khona wena. Isho ukuthini leyo yinto leyo? Ikhomba ukuthi kulo mndeni ohlala nawo indlu awuyazi. Uma ungayazi ebusheni baqonde ukuthi yindlu onjani? Oyaziyo. Yayizwa leyo nto? Umuzi owazi. Uma nje uthi awuyazi, bona basho ukuthi yilokhu. Bathi mabeyikhomba eduze mase beyikhomba kude. Mabeyikhomba kude bazoyikhomba eduze. Angazi noma uyayizwa yini into engishoyo. Uma bekhuluma ngento yasekhaya bazokhomba ngaphandle. Uma bekhombe ngaphandle, kwesinye isikhathi bakhomba egcekeni. Uma indlu ongayazi uyiphupha kodwa wena uhlala khona kube ngathi uyakwazi khona, bayakutshengisa into ekanjena-ke. Uyiphupha iwa leyo ndlu leyo, iwa ngobuso kanjalo. Bayakutshengisa abantu abangasekho ukuthi wena, noNkulunkulu uyakutshengisa, wena uhleli nabantu, bakhuluma ngaleyo ohlala ngayo, ukuhlala kuyona, ukuthi uhleli nabantu othi wena wenza iqiniso kubona, bona benza ini? Ubuxoki. Kodwa kuzohamba kuhambe iwiswe, iqedwe leyo nto, leyo yindlu leyo njengaleyo. Bazohamba labo bantu bahlehle, basuke noma baqedwe, bangabe iwiswe leyo ndlu ngoba uhleli nabantu abanjani? Abangenzi lokhu efanele kungabe kusimamisa nina nekhaya. Yindlu ongayazi, yikhaya lakho leli usuhlala kulona. Mayiwa kuqedwa ubuxoki obungaphakathi kwalelo khaya lenuke nihlala kulona. Abantu abangasekho bayakutshengisa ukuthi kuzohamba kuhambe kuvela abantu lapha abaphila ngobuxoki kulelo khaya ohlala kulona wena. Bezilungise le khokhasi, ake ngilinganise nje. Nihlela nonke egcekeni nithi ayi sifanele senze lokhu, kufanele senze lokhu njengey'ngane zandawonye noma njengomndeni owodwa sizokwenza lokhu nalokhu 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 nalokhu. Uyayizwa loo nto? Kodwa uthole ukuthi ekugcineni kwakho konke kunaba neqiniso kule nto, kunabangenalo iqiniso. Idlozi uma selitshengisa selilwisana naleyo nto selidiliza, bazokutshengisa ngendlu ongayazi.
uhlala khona phakathi, bakuvezele isimo sakhona uma ngabe bekuyindlu ekhombisa ukuthi inosizi kunokuhlupheka iyanethwa inezimbobo, uma inethwa inezimbobo bayakutshengisa ukuthi kuke kube khona iy'nkinga ey'thize mhlampe phakathi kulowo ndlu, ubhekene ney'nkinga noma ninezinto efanele niy'lungise. Mase bekukhombisisiwe bayakutshengisa ukuthi kunobuxoki nobuqili enihleli phezu kwabo wena ongabazi, kodwa asebezobenza njani, abasebezobuhlakaza, obuzohlakazeka, obuzophumela obala ukuthi umthetho wakhona umuntu inhloso yakhe ithini ngekhaya. Qonde kanjalo-ke. Ngiqhubeke, ngithi ukuchaza kakhulu lento khona nizoyizwa. Ngathi ngiyabonge ngiyelokhu ngiphinde sorry. Ngiphinde ngiqhubeke. Ukuphupha indlu-ke manje oyaziyo wena, enihlala kuyona nje nonke kini, ngabe indala noma ngabe yintsha, oyaziyo iwa, kusho ukuthini? Lokho ngenza kwethu ukuhamba ney'nto ey'ningi, kusho ukuthi lelo khaya lohamba lihambe libe yikhaya elifayo. Bahlakazeka abanye bephume bohlala kwezinye iy'ndawo, kube khona abashonayo, kodwa leyo nto-ke isuke kuyinto ewulaka labantu abangasekho, ukuthi abantu abangasekho bayoliqeda lelo khaya mase baliduba balishiye kanjalo. Bona qobo labo isikhathi bekutshengisa lento ukuthi bayalwisa leli khaya, basuke beliduba mase kwehla izinto eziningi ezizinkinga phakathi. Nina nihambe lihlakazeke kancancane, mhlawumbe abanye bayashona, kancancane bayashona. Yindlu esuke ikhombisa kwenzani, ukubulawa ngoba idutshwa noma idlozi liphuma lihamba lithutha. Liyaphi? Liya kulaba bantu phela abakwazi ukulinaka, angisho abakuthwebulayo udlozi, abakwazi ukulinaka ngokuyiqiniso, abalifunela noma abafuna idlozi elifuna ukuthi libe nalabo bantu noma nibe naloyo muntu eningamnakile-ke nina, enithi hhayi uyabheda, athi uma ekhuluma into nithi hawu we uyabheda. Aphuma anishiye lowo muntu ekhaya, nisale nodwa, nijabule kube kanje kanjani. Isikhathi esincane lokhu eniphupha indlu iwa, iphenduke ishayeka phansi ngobuso. Okusho ukuthi nabantu abangasekho babe sebeduba noma babe sebeshiya ngoba nina nilalele, nazi ukuthi kuzolalelwa abantu abayibona abanesenti kahle ephaketheni. Kanti akubi kanjalo, ezinye izinto azilethwa kanjalo. Ungaba nalo isenti kodwa uthole ukuthi awabelwanga, uNkulunkulu nabantu abangasekho abakuphanga amandla okwazi ukulalela iy'nkulumo zabantu abangasekho abasuke bey'khuluma ey'funakala egcekeni. Ngaleyo ndlela-ke liyakwenza-ke lokho libe selitshengisa indlu iwa, uyabona, into kanjalo. Ake ngiphinde-ke ngichazele lokhu. Uphupha indlu iwa entsha ntsha esanda kwakhiwa, noma ithi masifika phezulu masithi bhu, entsha ntsha endaweni entsha isize esisha. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi bese okungakaze kuhlale muntu oyibona yintsha, kodwa nansi isiwa. Basuke bekukhombisa ukuthi bekukade kuzoba nesifo esithize esingase senzeke egcekeni, noma bese kunomuntu besephelelwe zinsuku egcekeni, noma bese kunomuntu osephelelwe isikhathi sokuhlala emhlabeni, kodwa manje kunezezeleke kwase kwehla indlu le abezohlala kuyona. Uyabona? Into ekanjalo ngenza ukuthi angazi noma niyayiqonda noma nizoyizwa, kodwa nje ngenza ukuthi uma uphupha indlu entsha, noma ngabe kuthiwa iyakhiwa, ukuthi bengikhuluma-ke uma yakhiwa masithi uyayibona bhu phansi, basuke bekutshengisa ukuthi cha wena bese kuzophela iy'nsuku zakho emhlabeni, kodwa mhlawumpe hhayi ngoba bekade sekuwukuthi sekufanele uhambe, mhlampe nje ukuthi ubusezitheni ebese zikwakhela itulo lokuthi likubulale, sekula ukuthi impela ngenzeka lokho. Mase idlozi liphinde liyakwazi ukuthi nabantu abangasekho noNkulunkulu licelele ukuthi cha, awukwazi ukuvuma nalo muntu lona, nawe uthole ukuthi usuyazibona ukuthi hayi nansi indlu yakhiwe, noma bekhona umuntu ogulayo, nansi indlu isiyakhiwe, nansi indlu, uthi uyabona isiyadilizwa. Kusuke kusho ukuthi bekade kuzoba nomuntu ezodlula mase ephinde kuyaphela lokho sekwandiswa izinsuku zokuphila kuyena. Ngaleyo ndlela ngenza kwethu uphupha izindlu ezinje kanjalo, kusho lezo zinto ezikanjalo. Namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho bengiqhamuke.